khulekela amandla akho. Thandaza Nkosi ukuthi uvule inhliziyo zethu, silizwe izwi lakho uNkulunkulu ongcwele, sililalele. Kepha Nkosi kungapheli ekuzweni nakulalela nokulazi nokuliqonda, bese siyalenza Nkosi ngoba ufuna abantu abanjalo. Wena uNkulunkulu onjalo Nkosi, awukhulumi singekho isidingo, awukhulumi futhi Nkosi ungenanhloso. uNkulunkulu okhuluma ngoba ufuna Nkosi ukuthi laba abalalela abezwayo balenze izwi lakho, baliphile, bakuthobele, balilandele. Bese wena uthola udumo. Dumisa-ke Nkosi nangale nkonzo yanamhlanje, ngiyayithandazela ukuthi Nkosi ungifihle. Fihle Nkosi kulowo manxeba indodana yakho Kristu Jesu. Fihle Nkosi behind your cross. Mfihle Nkosi kulabantwana bakho Nkosi, bangaboni mina kodwa Nkosi babone wena ukhuluma usebenzisa mina Nkosi obengalindelekile. Dumiseka ke Nkosi phakathi kwabantwana bakho. Sebenza uNkulunkulu ongcwele, hla kakhulu ngamandla kaMoya Ongcwele. Convict us and teach us with your word. Siyabonga Nkosi, siyacela zonke lezi zinto ngoJesu inkosi yethu, amen. Ngicela ukusizwa la, ngicela ukusizwa madikona wakhe bandini. Ngiyabingelela abazalwane nina nonke, ngiyanibingelela ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu, amen. Kuyintokozo futhi ke bazalwane namhlanje ukuthi uNkulunkulu usiqoqele kule ndawo, ukwahlukana kwethu ukuthi sizomlalela kuyisonto emini, sizolalela ukukhuluma kwakhe, ekhuluma nathi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ke ngeprovision asenzela yona ukuthi sikwazi ukumkhonza ngale ndlela esikhonza ngayo. Siyamdumisa kakhulu ngalokho. Sibingelele kakhulu ke kubahlobo bethu abazalwane abasihambele namhlanje, abaqalayo ukukhonza kanye nathi. Siyabonga kakhulu ukuthi ey'ntweni zonke beningazenza, nasey'ndaweni zonke beningakuzo, amabandla onke ebeningakhetha ukuya kuwo, kodwa nikhethe ukuthi nizohlanganyela nebandla iSound Doctrine Fellowship. Into esingayithathi kancane leyo ebandleni. Siyamthanda kakhulu, siyafisa ukuthi ukuba khona kwenu nithole intokozo, nithole umfudumalo, nithole uthando, kodwa kakhulu nithole isifundiso esiphilile uNkulunkulu ekhuluma nathi sonke ngezwi lakhe, amen. Ngibingelele kakhulu ke sibonge baba ucebisa usitakulile. Siyabonga mfowethu, he is our brother in the Lord. Siyamazi njalo masicela ukuthi asenzele le nkonzo bakucebisa without hesitating. Uyathoba, athobela uNkulunkulu, abese eyeza afike akuthole kuyikhali angaseva kulona ngeministry uNkulunkulu ambeke yona. Siyabonga mfowethu kakhulu, siyafisa ukuthi uqhubeke uhlale nathi, amen. uNkulunkulu nje sizomcela uqhubeke uhlale nathi, amen. Abekho abafisa kanjani, aqhubeke ahlale nathi, amen. Siyabonga kakhulu abazalwane. Namhlanje ufunde incwadi yabaseKorinte bokuqala, wafunda kusukela kuverse 12 waphela evesini lokugcina, amen. Kepha isifundo sethu sanamuhla asizoba kuona wonke lamavesi. Isifundo sethu sizoba from verse 12 siphele kuverse 20, amen. Sizohamba nje nalizwi kaNkulunkulu kakhulu kule chapter noma from lamavesi esiwashilo. Sibona uNkulunkulu ukuthi yini le namhlanje kuyisonto umhla ka1 kuMarch. uNkulunkulu yini le ngalesi sifundo ngale passage uNkulunkulu afisa ukuyikhuluma nathi njengoba sikhona lana siphelele. I believe bazalwane kakhulu ngiyamkhona futhi uNkulunkulu ukuthi namhlanje abantu abala omunye ngamunye ehleli phansi uNkulunkulu uzokhuluma naye, amen. Akakhulumi nomakhelwane wakho kodwa ukhuluma nawe individually, abese ekhuluma nebandla lakhe wena oyingxenye yalo, amen. Ngoba uNkulunkulu okhuluma mekhuluma kumele silithobele izwi lakhe.
Akuyena uNkulunkulu who speaks aimlessly, uNkulunkulu okhuluma nje izinto eyingenanhloso. And uNkulunkulu ongakhuluma emoyeni, uNkulunkulu othi mayekhuluma akhulume nabantu abathile, ningalabo bantu ke abathile. Mina kanye nani sinalabantu abathile uNkulunkulu namhlanje asibekile kule ndawo ukuthi sizwe ukukhuluma kwezwi lakhe bese kube khona esikwenzayo ngalokho. Ngoba uNkulunkulu akakhulumi nje bazalwane izwi lakhe liyiwe bese libuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Akulona izwi elingakhulunywa nje bese kungafanele kwenzeke lutho ngalo. Ithi lento labo uNkulunkulu akhuluma kubona kumele ngokumesaba uNkulunkulu nangokuthuthumela bamesaba uNkulunkulu bathobela izwi lakhe bese beyaresponda ngokusho kwezwi lakhe noma ngendlela uNkulunkulu abayalele ngayo ezwini lakhe. Amen. Lapho bazalwane soqala isifundo sethu namhlanje ngiyafisa ukubuza noma uyibuza wena ukuthi mhlawumbe wayibuza ilento uthi kungani uNkulunkulu ekubizile wakubizela ebandleni lakhe elingumzimba kaKristu. Kungani uNkulunkulu inhloso kaNkulunkulu nenjongo kaNkulunkulu ukuthi namhlanje nangesonto elizayo nanini kuyilunga lebandla ilunga lomzimba kaKristu yini lenhloso kaNkulunkulu noma injongo kaNkulunkulu akufunela yona ukuthi kuba khona lana ebandleni lakhe. Amen. Uyilunga lebandla ilocal church bese uba yilunga lomzimba kaKristu ngensindiso. Amen. Awubi ilunga le-local church kodwa ungelona ilunga lomzimba kaKristu. Ithini lento abazalwane? Awukwazi ukuba ilunga lebandla i-local church kodwa ungasindisiwe, ungazananga noKristu Jesu lo ibandla elomzimba wakhe. So kumbuza ukuthi ke zibuze wena uhleli lapho ukuthi ke uNkulunkulu ungibizile. Sengiyayiqonda ke manje ngokuzwa izwi kaNkulunkulu into uNkulunkulu angibizele yona noma sibizele yona ngokwahlukahlukana kwethu. Umbuzo ukuthi ke ngiresponda kanjani noma mina lento uNkulunkulu angibizele yona am I fulfilling yini izwi kaNkulunkulu? Ngiyayenza yini lento uNkulunkulu angibizele yona ebandleni lakhe. Amen. So ke namhlanje bazalwane isifundo sokugxila kakhulu kuleyo nto sizobheka ukuthi yini iqhaza lethu our role emzimbeni kaKristu, yini iqhaza lethu ebandleni which is a local church. Amen. Yini iqhaza lakho la ukhonza khona ebandleni mawuvakashile ngabe uyadlala lelo qhaza? Yini iqhaza lakho la eSound Doctrine Fellowship uyibiza komntwana kaNkulunkulu? Ngabe yini irole yakho ebandleni? Uma usuyiqonda le role yakho ngabe uyathembeka yini ukuthi uyidlale ngokunikeza uNkulunkulu udumo ebandleni lakhe elumzimba kaKristu? Basekhona abazalwane. Zimbili into esizoyibona mawufunda from verse 12 kuya verse 13 sizobona lento ngesingisi abayibiza nge-unity in diversity. Ngokwahlukahlukana kwethu uNkulunkulu siqoqile. I-diversity means that siqhamuka from different walks of life, siqhamuka nolwazi olwahlukahlukene, siqhamuka nama-skills amakhono ahlukahlukene, siqhamuke namakhono ahlukahlukene, kodwa uNkulunkulu usibiza ndawonye wasibumbanisa ukuthi lamakhono noma kwahlukahlukana esifika nako usebenze ebandleni lakhe. Unity in diversity from verse 12 kuya verse 13. Ku verse 14 kuya verse 20 sizobona lento yokuthi njengoba samalunga ebandla likaKristu, ibandla elumzimba kaKristu, ngabe siyazibona yini singabantu ababiziwe bebizelwe ukuthi bakhonze abanye abazalwane abasemzimbeni kaKristu? Uma ngithi ukukhonza ngikhuluma ngokuseva ebandleni kaKristu. Uma ngikhuluma ngokuseva ngikhuluma ngeyinkonzo enjengo worship team. Amen. Abantu abamala ngaphambili abenza inkonzo ezahlukahlukene kwisound, kumadikoni, kwiSunday school, kuma ministries ahlukahlukene uNkulunkulu ukubizile. Uyasibona yini wena ulibamba iqhaza ngoba phela usemzimbeni kaKristu? Uyayibona yini wena uyidlala le role le emzimbeni kaKristu? Ngoba uNkulunkulu ukubizela emzimbeni kaKristu ngensindiso kumele kube khona imisebenzi, kumele kube khona iqhaza olibambayo emzimbeni kaKristu, ibandla likaNkulunkulu.
leyo soyibona from verse 14 to verse 20. Asiqaleke le unity ngokwahlukahlukana kwethu lenhlanganyelo balolu ubumbano uNkulunkulu alilethayo ngokwahlukahlukana kwethu, unity in diversity. Bheka lapha uverse 12. Uverse 12 mawufunda nje uMpostoli Paul uthi njengokuba umzimba umunye kodwa unezitho eziningi, nakuba izitho zonke zomzimba ziziningi kepha zingumzimba munye, unjalo ke noKristu. Uma eqala nje uPaul le ndaba uMpostoli Paul uyamuzwa udweba isithombe noma wenza umzekeliso noma wenza ngesingisi analogy of a physical human body, umzimba womuntu. Bakuthi umzimba womuntu ngikhuluma ngomzimba onezitho. Uthi uMpostoli Paul ngokuba umzimba munye, one physical body, kodwa unezitho eziningi. That is common knowledge bazalwana. Angithi umzimba munye kodwa unezitho eziningi. Bese ethi ke lunjalo ke nobumbano ebandleni likaKristu. Amen. Umzimba wakhiwe izitho ezahlukahlukene, various human parts noma various organs emzimbeni, kepha umzimba is unified ngoba uba umzimba owodwa. Asikho isitho somzimba siba seceleni, kodwa kumele singene sibe ingxenye yalomzimba ukuze umzimba ube kule unity bazalwane. Amen. So uMpostoli Paul mayevula ubeka leso ubeka kulabazalwane baseKorinte, ubeka leyo mzekeliso, ubeka uqhathanisa nebandla noma ubeka into abazoyibona abesethi linjalo ke nebandla likaKristu. Amen. Uthi umzimba wakhiwe amalunga, umzimba wakhiwe izitho, umzimba wakhiwe ama-organs ahlukahlukene, kodwa lama organs, amen, ahlukahlukene enza imisebenzi ukuze nomzimba ukwazi ukusebenza kahle. Ngoba khona isitho esisodwa emzimbeni esingasebenzi noma esisebenzela ngokwaso eceleni, umzimba awufunctioni kahle. Amen. Kumele kube khona this coordination. Bokutshela abaza ezempilo kumele kube khona this coordination emzimbeni ukuthi lesi sitho siyasebenza sinikizana lesi sitho ukuze umzimba uphile ufunctione kahle. Khuluma ngomzimba womuntu. Lokho uMpostoli Paul aqala ndlelela ngaso isithombe lesi uMpostoli Paul asidwebayo noma asivezayo abazalwane. Uthi kanjalo ke nebandla likaKristu linjalo. Uma uzoyibheka lento from verse 12 kuya ku verse 27, uMpostoli Paul lento igama lithi umzimba ulisho cishe ikhathi ezu-18 ukuze akwazi noma uzama ukugcizelela ukuthi noma bemuzwa laba akhuluma nabo enza lesingathekiso somzimba, understand ukuthi akakhulumi nje kuphela ngomzimba physical body, kodwa ukhuluma ngebandla likaKristu. Yingakho lokho letha indlela umzimba womuntu physical human body osebenza ngawo ukuthi nebandla likaKristu kumele lisebenze kanjalo. Amen. Lesi sithombe uMpostoli Paul asidwebayo usidwebela nje ukugcizelela ukubaluleka babukhazi kobumbano, unity in diversity, noma ngeziphiwo ezehlukahlukene uNkulunkulu asinikeze zona namasindiswa ezidingeka ebandleni. Zibalulekile ukuthi zonke zibumbane emzimbeni owodwa bese ziyasebenza ukuze umzimba ufunctione kahle. Amen. Uverse 12 lo. Nali iqiniso bazalwane, isitho emzimbeni ngasinye uNkulunkulu usidale ngendlela yaso ehlukene kunezinye, futhi lesi sitho uNkulunkulu esidale ngendlela ehlukene kunezinye sisebenza ngendlela futhi ehlukile kunezinye. Amen. Inhliziyo umsebenzi wayo ukuphampa igazi emzimbeni. Amen. Indlebe ukuthi izwe, amen, unyawo lokuthi uhambe umzimba. uNkulunkulu uyidalile lento ebandleni ukuthi akube njalo, kube khona lezi ziphiwe ebandleni ezahlukahlukene ezakha umzimba kaKristu okuyibandla. Amen. Ukuze ibandla
lisebenze kahle noma umzimba usebenze kahle, wonke lamalunga omzimba kumele azibone wona ukuthi abalulekile ukuba semzimbeni. Amen. Kumele ukuthi wena njengomzalwane sihleli nawe uyibone ubalekile njengelunga lomzimba kaKristu okumele ubambe iqhaza emzimbeni kaKristu. uNkulunkulu akuphile ngokwahlukahlukana kwethu izipho ezihlukahlukene. Bona wena kubalekile ukuthi uNkulunkulu ukubizele ebandleni, kubalekile ube sebandleni ukuze uNkulunkulu asebenzisele ibandla lakhe. Amen. Kungumzimba kaKristu. Singaqhamuka ababuvezi kuma backgrounds ahlukahlukene, siqhamuke emakhaya ahlukahlukene, sisebenze eindaweni ezahlukahlukene kuma secular jobs wethu, kepha nali iqiniso, kuKristu sinjani? Simunye. Amen. kuKristu noma emzimbeni kaKristu sinjani? Simunye, despite ama differences empilo esiziphilayo. Amen. Uverse 13 uzoyibona le verse 13 kaQhombe Apostle Paul uthi ke ngokuba thina sonke nayi lento sabhaphathiswa ngomoya munye. Ikhuluma nobani bazalwane? Nabazalwane. Abanjani bazalwane? Abasindisiwe. Uthi ngokuba thina sonke sabhaphathiswa ngomoya munye ukuba sibe mzimba munye. Ngiyezo bazalwane, besingasindisiwe, sasindiswa, samukela ivangeli. The day siphenduka, the day sithola ivangeli, ngosuku esindiswa ngalo, umoya kaKristu overshadowed us. Angithi bazalwane, samamukela uKristu ngosuku lwensindiso. Sabe sesiba i-community noma saba ingxenye yabazalwane abasindisiwe noma ingxenye yebandla likaKristu, saba ingxenye yomzimba kaKristu. Yingakho ethi sonke sabhaphathiselwa emzimbeni munye, abazalwane abasindisiwe lapho. Amen. Abese yaqhubeka uMpostoli Paul athi sabhaphathiswa ngomoya munye, sabhaphathiswa ngomoya munye ukuba sibe mzimba munye. Noma ngabe singabaJuda, noma ngabe singamaGreki, noma siyizigqila, noma sikhululeki, noma singabakhululekileyo, sonke sabhaphathiswa ngomoya munye. Verse 13 usho njalo. Angithi niyabona iBhayibheli lakho akusho mina. Amen. Uthi uMpostoli Paul njengabazalwane sonke sisebandleni ngokwahlukahlukana kwethu sinomoya owodwa esibhaphathisele kuwona okuwumoya kaKristu. Neziphiwo zethu ehlukahlukene wodwa umoya esibhaphathisele kona sibezela futhi bazalwana, hayi emzimbeni eminingi. Insindiso yasibizela emzimbeni owodwa okumzimba kaKristu. Uma ekhuluma ngalo ubhaphathiso ukhuluma ngokuzalwa kabusha, spiritual rebirth, ukuzalwa kabusha komuntu ezalela kuKristu. Amen. Sawunomoya uphila ngaphakathi kuwena ukwenzisa izinto ebandleni noma empilweni yakho, umoya kaKristu. Amen. Lo ubhaphathisele kuwona kanye nabanye abazalwane babhaphathisiwe kanye angikhuluma zana ngokuculiswa emanzini, but ngikhuluma ngokwamukela uJesu. Ngesikhathi wamukela uJesu, you are baptized ngomoya ongcwele. Amen. Umoya kaJesu. Angikhulumi ngokuya emanzini, ningi-understand kahle bazalwane. Ukuzalwa kabusha ithi lento sonke ke sasifana ebandleni. Amen. ngoKristu, ukuthi sivelaphi nokuthi siphila kuphi, meaning ukuthi la sihlala khona noma ngabe yini ephathelene nempilo yethu, ukuthi sonke kodwa sabhaphathiswa ngomoya owodwa, akusekho kwahlukana babukhaze phakathi kwethu. Ngicela umfundisi incwadi yabaseGalatia ozofunda Galatians, uzoyibona Galatians chapter 3 ufunde from verse 27. Uzoyibona uMpostoli Paul wayigcizela futhi khona ukuthi ke asisahlukene ngoba sasibhaphathisiwe sonke ngomoya kaKristu. Sonke sesingabantwana bakaNkulunkulu, sonke sisemzimbeni kaKristu okuyibandla lakhe. Galatia chapter 3 verse 27. Ngifuna uyibone le unity in diversity,
noma lokuhlukahlukana ukuthi uNkulunkulu uyakuhlanganisa ndawonye ngensindiso bese abazali babe sebandleni okuyi-local church babe semzimbeni futhi kaKristu ngensindiso. Verse 27. Ngokuba nonke enabhaphathizelwa kuKristu nembatha uKristu. Uthini? Ngokuba nonke enjani bazalwane enabhaphathiselwa kuKristu, ukhuluma nabazalwane abasindisiwe, nembatha bani? uKristu. This unity. Akekho umuntu obhaphathiselwa kuKristu angambathi uKristu wabudlamini. Akekho futhi umuntu osindiswayo angabe umntwana kaNkulunkulu ngoKristu. Akekho umuntu osindiswayo angamamukeli umoya engcwele. Amen. Asiqhubeke. Akakho umJuda nomGreki, akakho oboshiweyo nokhululekileyo, akakho owesilisa nowesifazane, ngokuba nina nonke nemunye kuKristu Jesu. Amen. Ngiyazi bazalwane, simunye sonke kuKristu Jesu. Bekhuluma ngani uMpostoli Paul, asibuyeni bazalwane. Sikhuluma wenze isithombe analogy yomzimba, physical body, human physical body. Wakhuluma ngamalunga omzimba ahlukahlukene, waqhathanise nebandla. Usethi lana ngoba sonke simunye kuKristu, singamalunga ahlukahlukene omzimba kodwa sonke ngensindiso noma ngoKristu we are unified. Siyinto eyodwa. Amen. Isho ukuthini bazalwane lento kuthina sisebandleni? Isho ukuthi lento umzalwane ngamunye, ngikhuluma nabazalwane, each and every one of us, noma omunye ngamunye phakathi kwethu, kumele kube khona iqhaza noma indima noma umsebenzi awenzayo emzimbeni kaKristu. Why? Ngokuba uyilunga emzimbeni kaKristu, ngokuba yena wamukele umoya ofanayo nabazalwane abanye abasebandleni. Akakwazi ke bazalwane umzalwane athi uhleli akakwenzi lokho kodwa yet athi usindisiwe, athi umzalwane umntwana kaNkulunkulu kodwa kunemisebenzi noma kunezinto engafisi ukuzenza. Athi mina ngumntwana ngisemzimbeni, ngiyilunga lomzimba kaKristu kodwa cha mina inhliziyo angeke ngikwazi ukuphampa igazi. Ngilisabalise emzimbeni. Ithini lento bazalwane? Uma umntwana kaNkulunkulu noma lo yilunga emzimbeni kaKristu esho lokho chaza ukuthi umzimba wonke awukholapse ngoba yena akafuni ukwenza umsebenzi uKristu ambizele kuwona, isipho amnike sona ngesikhathi amukela uJesu, ngesikhathi esindiswa. Sizitho ezahlukahlukene, singamalunga ahlukahlukene. Ngokuhlukahlukana kwethu uNkulunkulu siphila izipho ezahlukahlukene ukuthi sifunctione ebandleni lakhe ngoba singamalunga ani bazalwane omzimba kaKristu. Asikho isiphiwo noma isipho esingasebenza sodwa emzimbeni kaKristu. Baveza ibandla likwazi ukuba nomfundisi kuphela, angabikhona ama-worshippers, because ama-worshippers ayingxenye yalomzimba kaKristu. Akwazi ukuthi ebandleni bekhona ama-worshippers, amadikoni angabi khona ebandleni, because amadikoni kanye nomfundisi kanye nama-worshippers ayingxenye yalomzimba kaKristu. Akukwazi ukuba khona amadikoni, bangabi khona abazalwane abazofunda izwi njengoba ubona uMamncumalo enza, because amadikoni, umfundisi, i-worship team noma uMamncumalo esindisiwe bayingxenye yalomzimba kaKristu. Kumele kube khona bonke iqhaza abalibambayo emzimbeni kaKristu. Amen. Amen. Awusekho amen. Bheka lapha incwadi yamaRoma chapter 12. Lento uzoyibona ukuthi asikho isiphiwo esingasebenza sodwa. I-worship team ayikwazi ukufunctiona yodwa. Amen. Engekho ozoyidlalela. Amen. Ama-skills noma amakhono uNkulunkulu awafunayo ebandleni, uNkulunkulu uvusa abantu ebandleni, uNkulunkulu alanda abantu even ngaphandle ukuthi bayenze leya ministry ebandleni, because isiphiwo esibalekile kakhulu ebandleni likaKristu. Romans chapter 12 verse 3 wakhona uzobona ukuthi uMpostoli Paul uyaqhubeka uchaza into efanayo nalade ikhuluma ngayo u1 Corinthians chapter 12 verse 3. Ngokuba ngomusa
engiwuphiweyo ngisho kulowo nalowo phakathi kwenu ukuthi angacabangi athi mkhulu kunalokhu afanele ukukucabanga kodwa acabange kube ngokuqonda njengalokhu uNkulunkulu abele lowo nalowo isilinganiso sokukholwa. Yezwa bazalwane, uNkulunkulu wabele yilowo nalowo, meaning ubhuti usiphelele, babukhazi, ubaba uHadebe, baba uSibiya, mama uSibiya, uSisidima Mkhoza, uSithabile, mama Mabhida, baba uVezi, everybody uNkulunkulu wenze njani bazalwane? Unabele nonke ngesilinganiso esimfanele. Lisi yilowo nalowo. Yezwa bazalwane, yilowo, each and every one of you or each and every one of us sabeliwe isabelo noma isilinganiso esisifanele. Isho ukuthini nto bazalwane? Ayikho ifunction edlalwa isitho emzimbeni engasifanele. Inhliziyo lapho ngikhuluma ngayo isilinganiso esifanele ukuthi yona iphathe umzimba wonke. Amakhala leyo sinuka ngawo isilinganiso esifanele ukuthi amakhala akube khona isense of smell emakhaleni amazwana. Bazalwane bangizwa? Akekho umzalwane bazalwane ongabalekile ebandleni. Asikho futhi isiphiwo ebandleni noma iministry ebandleni enkulu kunenye. Amen. Kodwa senza le misebenzi ngesilinganiso uNkulunkulu asabele sona. Akekho omkhulu kunomunye. Amen. Umphostoli Paul wayigcizelela lento, yabona into ye-unity in diversity ukuthi sihlukahlukene kodwa uNkulunkulu njani bazalwane? Usinikeze ngesilinganiso esinjani? Esifanele. Kunjalo ke nasebandleni. La uNkulunkulu ekwabele khona ila kufanele ube khona isilinganiso sikufanele. Thembeka ke kuloko uNkulunkulu akunikeze kona. Amen. Sebenza ngesilinganiso uNkulunkulu akwabele sona ebandleni. Njengomzimba, amen, kumele usebenze ngesilinganiso esifanele. Amen. In a human body. Kodwa zonke lezi zitho noma bonke labazalwane abadlala ama roles, they are equal members emzimbeni kaKristu. Zonke izitho zomzimba, they are equal members emzimbeni womuntu, physical human body. Kumele kube khona iqhaza zonke lezi zitho ezilibambayo. Amen. uNkulunkulu usibizile wasinikeza izipho ezahlukahlukene ukuthi sisebenzise ebandleni lakhe. Usibizile uNkulunkulu wasinikeza izipho ezahlukahlukene kube khona iqhaza esilibambayo emzimbeni kaKristu. Sikwazi ukuhlala nalezi uNkulunkulu asinikeza la, isho ukuthi siyamgolozela uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akasindisi asibizele ebandleni lakhe okumzimba kaKristu bese ngasinika iziphiwo ekumele sisebenze ngazo ebandleni likaKristu ukuze ibandla likaKristu likhulu, ukuze ibandla likaKristu lisizakala, ukuze umzimba kaKristu ukhule. Amen. Asiqhubekeni uverse 15 to verse 20. Sizobona ukuthi lento le uMphostoli Paul aqhubeka nayo ukuthi wonke lamalunga umzimba noma wonke lamalunga lezitho zomzimba zinama function azo ahlukahlukene. Amen. Beka verse 15 yemayivula uMphostoli Paul uthi uma unyawo lungathi ngenxa yokuba angisiyiso isandla, lezo function yonyawo, uthi uma unyawo lungathi ngenxa yokuba angisiso isandla angisikho okomzimba. Ngiyazi bazalwane, mina ngoba ngisiyo umfundisi ngcono ngihlale phansi, ngoba ngisiyo worship team ayibhinde yodwa lapha ngingeni lapho mina, ngoba ngikho lapha edeskini ngiyezwa kuhambi kahle kulungile, let them suffer, vele bayazi labantu kakhulu. Amen. Mina ngilona mina idikoni ngiyabona khona okurong esontweni, angiyikwatshela amadikoni kulungile bazobona nabo. Amen. Uthi uma injani? Uthi uma unyawo lungathi ngenxa yokuba angisisisandla angisikho umzimba, ethi nokho aluyeki ukuba isitho somzimba. Ngisho ungakusho lokho but you are still in the body of Christ. Amen.
ngisho ungakusho lokho awuyeki ukuba ingxenye yomzimba kaKristu, awuyeki ukuba ingxenye yebandla likaKristu, ngisho ungakusho lokho. Amen. So umpostoli Paul into ayigcizelela la, ugcizelela into le unity in diversity, and also ukuthi kule unity noma kulolu bumbano noma kule diversity oyibona kwahlukahlukana kweyiphiwo, kodwa zonke zisebenzela umzimba odwa. Amen. Unyawo alikwazi ukuthi lusemzimbeni lithi mina, lisho isandla ukuthi mina angisiye omzimba, nesandla sikwazi ukuthi sisemzimbeni owodwa la khona unyawo sithi isandla angisiye omzimba, sonke ngokwahlukahlukana kwethu kodwa ngokulingana nangesilinganiso uNkulunkulu asinikeze sona sikulo mzimba ukuze senze i-impact ebandleni likaKristu. Amen. Ithi-ke le nto bazalwane, njengoba sesijile ukuthi ibandla ebandleni phakathi kwethu akekho ngenaso isiphiwo uNkulunkulu amphe sona. Akekho umuntu, ngikhuluma nabazalwane abahleli la ebandleni namhlanje, ngikhuluma nabantu abangaphandle, ngikhuluma nani bazalwane. Njengoba uhleli lapho abuHadebe, uhleli lapho uMadlamini, uhleli lapho uJodwana, uhleli lapho mama uVesi, uNkulunkulu ukhona isiphiwo akunikeze sona ukuthi usisebenzise ebandleni lakhe. Ngikhuluma nge-SDF manje, sisine ngamalungu ebandla e-SDF. Amen. La uhleli khona sikhona isiphiwo uNkulunkulu akunikeze sona la emzimbeni kaKristu, njengoba uyilunga lomzimba kaKristu nawo uNkulunkulu umnikezile ngesikhathi nje the day wamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, wasuwamukeliswa lesi siphiwo lesi ekumele uma usungena ebandleni emzimbeni kaKristu ukhonze ngaso abazalwane, futhi lesi sibandla umzimba kaKristu okhulayo ngaso. uNkulunkulu bazana akunikeze lesi siphiwo ukuthi ithi ngenxa yokuba angisikhuluma into eyodwa, ukhuluma ngalento interdependence. Abantu abafundile bazokutshela ukuthi lezi zitho zonke bazona semzimbeni owodwa kodwa ziyadingana. Labazalwane basebandleni elilodwa kodwa abazalwane bayadingana ebandleni. Amen. Labazalwane basebandleni elilodwa abakwazi ukuhlala bangenzi lutho, bayadingeka emzimbeni kaKristu, bayadingeka ebandleni ukuze ibandla likaKristu lisizakale, ibandla likaKristu likhule. Amen. Ibandla, in fact, mawenza lokho uthobela uNkulunkulu, uthobela uKristu, uthobela umyalelo wevangeli, wena wenziso komzalwane. In fact, wena wenziso kaKristu, ngoba uKristu uthe uNkulunkulu wamthobela uNkulunkulu. Amen. Wayesiphambanweni eyofela izono zakho. Ubani-ke wena ozohlala nento uNkulunkulu akuphe yona ebandleni, athi akube yisipho sakho sisebenzisa ebandleni bese uhlala phansi umgolozela uNkulunkulu ngenxa ye-pride. Amen. Noma ngenxa yempakamo yokungabaza, noma ngenxa yokumdelela nje uNkulunkulu outright. Bheka verse 17. Uthi verse 17, uma wonke umzimba ngomzimba wonke manje. Uthi uma wonke umzimba ubuyiso. Uthi uma ngabe umzimba wonke, the whole body buyiso, uthini bazalwane? Ngabe amen. Lord, buzosebenza kahle umzimba. Sisibongiwe, buzofunctiona kahle. Babudlamini, kumele kwenzekeni ukuze umzimba usebenze kahle? Kumele bazalwane, kumele kube khonani bazalwane? Izinto kumele zibe njani bazalwane? Zehlukahlukana ebandleni. Amen. Ngesilinganiso esinjani? Esifanele. Uthi uma wawukuzwa ngabe ukunuka kuphi? Umzimba uthi buyindlebe kuphela ke, ikhala lingekho, ngabe ukunuka noma isense of smell bengabi kuphi na? Umpostoli Paul lana ngathi uyabhinqa mebuza lento, ubuza imibuzo le sort of rhetoric question, ubuza imibuzo ebhinqayo, ubuza imibuzo vele enazi impendulo, ubuza umbuzo uyantela abashijana ngesizulu. Ngazi ukuthi uyantela umpostoli Paul mesho lento le ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi umzimba ube yiso kuphela. Uthi makunjalo umzimba uyiso kuphela, ukuzwe bekuzoba kuphi?
Uma ngabe umzimba buyindlebe kodwa ke ukunuka bekuzoba kuphi ikhala yayizwe abantu abazalwane ubuza into vele labazalwane abayizwile nabayaziyo ukuthi because uMapostle Paul ubeke a physical human body njengomzekeliso usaqhubeka naleyo uthi kanjani nasebandleni uma ngabe iso lilodwa ebandleni nesena abazalwane ithatha uyibuyisele ebandleni uma ngabe iso ke ebandleni belilodwa noma ibandla lonke belakhiwe yiso kuphela ngabe ukuzwa bekukuphi na bengabe khona abazalwane uma ngabe ibandla belakhiwe ukuzwa kuphela ngabe sense of smell ibikhona yini ngikhuluma ngebandla lomzimba kaKristu amen but isithe uMapostle Paul la uyabhinqa mebuza into vele sinempendulo nayo impendulo ivelingile abazalwane lento ayisho uMapostle Paul uzama ukuveza noma ukudalula noma ukuchaza into engeke iziyenzeke futhi into engaba inhlekelele kakhulu even ebandleni likaKristu uma ukuthi ebandleni kunjalo amen uma ukuthi ebandleni esihleli kulona SDF kunjalo kukhona isithe sisodwa kuphela amen ezizitha sisebenzi ebandleni sikhona kodwa isebenzi noma zikho at all but uNkulunkulu uthe makhi ibandla lakhe uNkulunkulu make sure ukuthi abantu abasebandleni banazo zonke lezi ziphiwo uNkulunkulu ayifunayo ebandleni lakhe ukuze umzimba kaKristu okuyibandla likaNkulunkulu lakheke siyazwana abazalwane uyayicabanga nje nawe abazalwane lento it's very funny awukwazi umzimba ukuthi ube nehlo kuphela noma kuthiwa umzimba wonke uyihlo cha uyicabanga nje lento abazalwane into engenzeka abazalwane nakanye ngakho uMapostle Paul esho lento isakuntela isho lento ngazi ukuthi uyadelela usho lento sengathi nje uyayikhulumela uMapostle Paul uyabona uMapostle Paul usho lento uyateketisa usho lento uMapostle Paul is a rhetorical question ayibuzile vele into engenzeke leyo amen kunjalo ke nasebandleni ibandla likaKristu requires lezi zipho ezahlukahlukene lezi nina nonke bazalwane nazo ukuhlala kwenu because lezi zipho nizitholile ngesikhathi nisindiswa ziyadingeka ebandleni likaKristu ziyadingeka eSDF ukuze iSDF okuyibandla likaKristu elomzimba kaKristu ukuze ibandla linjani likhule futhi ibandla lifunctione kahle bakhona abazalwane uNkulunkulu yena ohlela lezi zinto lezi ngesikhathi sisindiswa ukuthi ebandleni emzimbeni kaKristu nasemzimbeni physical body kube khona lamalunga ahlukahlukene ukuze asebenze lama function ahlukahlukene emzimbeni ukuze umzimba usizakale uverse 20 uthi nakuba izitho ziziningi kodwa munye umzimba nizwile abazalwane eqala ukhulume ngani uthe uma mzwile intela lapha uthe uma ngabe iso linjani lingumzimba bezoba kuphi sense yami bazalwane yokuzwa uma ngabe umzimba buukuzwa bezoba khona in sense of smell but buka la uthi nakuba izitho ziziningi kodwa munye ini umzimba usiyasibuyisa uMapostle Paul uthi ziningi izitho kodwa ini umzimba munye amen ngiyabonga bhuti Sibheki kunjalo lasebandleni kaKristu ziningi iphiwe ikhona ebandleni likaKristu kodwa zonke kumele zibe semzimbeni owodwa sisebenzele umzimba kaKristu asingayigodle bazalwane izipho uNkulunkulu asiphezona masindiswa ngiphinde ngiyasho ngithi la uhleli khona uNkulunkulu ngesikhathi usindiswa ukamukelisile ngokwesilinganiso esikufanele isipho okumele ukhonze ngaso emzimbeni kaKristu ithi lento baba uSibiya sonke we are united in this one body sonke sinenhlanganyelo kulomzimba kaKristu ukwahlukahlukana kwethu bheka uverse 21 mama bhethu uthini uthi iso la uthi uverse 21 iso alinakusho esandleni ukuthi angikudingi ngiyazi bazalwane nekhanda alinakusho ezinyaweni ukuthi angikudingi wayesho kanjalo bazalwane futhi sibe wayesho kanjalo amen uthini omunye umzalwane Why uMapostle Paul esho leli verse uverse 21 ngicela sifunde futhi
iso alinakusho esandleni ukuthi angikudingi, nekhanda alinakusho ezinyaweni ukuthi angikudingi. Kungani? Abudlamini. Amen. Uthini bhuti Sibe? Kumele lezi zinto zonke zisebenze ebandleni noma zibambisane. Amen. Asikho isitho esingathi asisidingi esinye. Amen. Ngoba lesitho asifakanga sona kulomzimba kodwa uKristu wasifaka kulomzimba. Semzimbeni not by choice but ngoba samukela insindiso sasiba yilunga sabizela kulomzimba. Sikwazi ukuthi masisemzimbeni owodwa sithi mina angimphiwe uMamnto zakhe. Yabona makuma uMamnto zakhe la phambili kuvela ukuthi angihlanze ebovu inyongo. Ave funda kaMamnto zakhe. Amen. Babukhoza le futhi mekezela ngaphambili ayingeke uvela sichopha umpofu kakhulu. Amen. Babusibuye we isizulu akasazi uvele ke bathi likhuluma umuntu okwesinye isizwe. Yana sena bazalwane. Uthi umpostoli Paul uverse 21 iso alinakusho esandleni ukuthi angikudingi, nekhanda alinakusho ezinyaweni ukuthi angikudingi. Bathena abazalwane, zonke lezi zitho semzimbeni owodwa, zonke lezi zitho sisebenza umsebenzi ehlukahlukene kodwa lezi zitho zonke ziyadingana. Amen. Ngisho ngathiwa sihlukahlukene despite ama differences ethu, yebo uNkulunkulu usibizele ebandleni ukuthi sisebenze lemisebenzi, wasipha leziphiwo zahlukahlukene ukuze kukhule futhi kusizakala ibandla lakhe. Uma ubheka lento uyichaza kahle babudlamini ku verse 25 na ku verse 27. Ngicela ningifundele uMama Peter aqhubeka afunde. Ukuthi zonke lezi zipho uNkulunkulu ayinikela abazalwane, akayinikeli nje bona ukuthi babe puffed up. Kodwa zonke lezi zipho uNkulunkulu asinikeza zona, whether you're in a worship team, whether umla uyashumayela, whether ufunda iscripture, whether uSunday school, whether uqoqa umnikelo, whether uarrange ihlalo ebandleni, whether uhamba uyashanela, whether wenza yonke lento, konke lokhu kwenzela udumo likaNkulunkulu. It is not about you. It's about uNkulunkulu okumnikazi webandla. uNkulunkulu okubizele waba yilunga lomzimba kaKristu. Verse 27, 25-27 ngicela ungifundele. Uzoyiqonda lento ukuthi lezi zitho ziyadingana kodwa ukuthi uNkulunkulu athola udumo ngazo. Verse 25. Kwencwadi sifunda kuyona. Ukuze kungabikho ukwahlukana emzimbeni, kepha izitho zonke zinakekelane ngokufanayo. Yazi abazalwane, ukuze kunjani kungabi khona ukwahlukana emzimbeni. Niyezwa nozana lento le kodwa izitho zonke azinjani? Azisebenze ngokunakekelana. Qhubeka Mama Betty. Uma kuhlupheka isitho sinye, kuhlupheka izitho zonke kanye naso. Wo. Uma kudunyiswa. Uma kuhluphekani? Kuhlupheka isitho esisodwa. Kwenzekani bazalwane? Sihlupheka zonke. Akuthi babukhazi uma kubhlunga izinyo, kube kuhlunga izinyo la kuphela. The whole body suffers. Kungena amaphilisi la lomzimba lezinyawo eziyilunga. Amen. Lalomzimba kube izona hayi asambe sekudokotela zithwale leli zinyo zilise kudokotela lifike likhishwe leli zinyo. Mase liphuma izinyo still umzimba ubabhlungu. Amen. Ngoba kukhishwa yini ilunga noma isitho esiyilunga lomzimba. Nese bazalwane lento le asiqhubeke Mama Betty. Uma kudunyiswa isitho sinye, kujabula izitho zonke kanye naso. Uma babucebisa kuthiwa bedlala kahle babucebisa. Do not be puffed up. Kumele thina masizokuthiwa udlala kahle lo mzalwane, wacula kahle lo mzalwane. Sonke uma semzimbeni owodwa. Senjani mazalwane? Sithi impela kunjalo. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu lo mzalwane. Siyabonga ukuthi sipho noma isiphiwo uNkulunkulu amnikeze sona ngokwesilinganiso sakhe, akazange asesigodle. Uyathembeka uNkulunkulu. Wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu kumele athole udumo. Sithi haleluya ke nathi. Njengezitho ezisemzimbeni owodwa kanye naye lo mzalwane. Siqhubekeni. Kepha nina ningumzimba kaKristu. Ukhuluma nabantu manje nina ke bazalwane nini?
You are a body of Christ. Qhubeka. nezitho ngabanye. Uthi nina niyazi bazalwane, nina nomzimba kaKristu ngikhuluma nani. Each and every one of you zibone njengezitho emzimbeni kaKristu. Qhubeka. Usuphela verse 27. uNkulunkulu umisile abathile ebandleni, kuqala abapostoli, So 28 lo. okwesibili abaprofeti, okwesithathu abafundisi, bese kuba yimisebenzi yamandla, bese kuba yiziphiwo zokubusa, zokuphulukisa nokusiza, nokubusa nezilimi ngezilimi. Iziphiwo lezi ezikuphi bazalwane ebezikhona ebandleni laseKorinte. Amen. Ziyabe idingeka ngaleso sikhathi ebandleni. Amen. Namanje sekhona iziphiwo ebandleni la sihleli khona SDF. Ibandla elidingayo kodwa abazana bahleli nazo bayigodlile bamgolozela uNkulunkulu. uNkulunkulu banikile ngokwesilinganiso sibafanele kodwa wathi cha, not today, but they keep on postponing. Amen. Noma bafuna ukubhala ufonde bahlala neziphiwo zabo bangamnikeza uNkulunkulu udumo. Ithi lento mawuhleli la uhleli khona nesiphiwo uNkulunkulu akunikeze sona kodwa singabonakala isisebenza ebandleni, uNkulunkulu akalitholi udumo ngawe. Amen. Ngoba sonke ngesikhathi sisindiswe ngomoya owodwa. Amen. Samukela uKristu sonke. Sabizelwe ebandleni sabe ingxenye yomzimba kaKristu. Sabenza sinikeze izipho ukuthi sikhonze ibandla likaKristu, sikhonze abanye abazalwane. Akuzona izipho lezi zokuthi sigodle thina sihlale nazo phansi sicabanga ukuthi sinikeza uNkulunkulu ngalokho. In fact ebandleni abekho abantu abayibukeli bazalwane. Akumele kube khona that attitude ebandleni ngoba kubantu abanjalo abazohlala ebandleni babhala u4 babe yibukeli bathi no lokho akungithinti. Ebandleni likaNkulunkulu emzimbeni kaKristu uyasetshenzwa. Amen. Sibizelwe bazalwane ekutheni sisebenze njengamalunga lomzimba ukuze umzimba kaKristu ibandla lakhe likhule. Amen. Uma ngabe ukholwa ngempela, ngikhuluma nawe namhlanje ehleli la ukuthi usindisiwe. Futhi wena wamukela uKristu, wabhaphathiselwa, uma ngikhuluma ngokuzalwa kabusha, ngikhuluma ngobhaphathiswa amanzi bazalwane. Ngomoya ungcwele kaKristu waba yilunga lomndeni kaKristu, waba yilunga labazalwane abanye, waba semzimbeni kaKristu ngomoya owodwa. Kumele ihlupheke abazalwane lento yokuthi uma ucelwa ukuthi wozokhonza abazalwane ngenkonzo ethile, when you decide to shy away, zibuze wena ukuthi ngabe ngikuwo lo mzimba na noma nje ngi-attend isonto. Amen. Ngesonto. Because uma kunjalo abazalwane kumele uyihlolisise ngempela ukuthi ngempela, because uma ngabe usindiswa bese kukhona imisebenzi uNkulunkulu akubekelayo ukuthi uhambe kuyo uyenze. Amen. Ephesians chapter 2 verse 10 usho njalo uthi uNkulunkulu usihlelele ngaphambilini imisebenzi emihle ukuthi sihambe kuthi. Verse 10 thina singumsebenzi wakhe sidalelwe imisebenzi emihle kuKristu uNkulunkulu ayilungisela phambilini ukuba sihambe kuyo. Na umbuzo, uyahamba yini kule misebenzi emihle kuleli bandla uNkulunkulu ayimisile ngaphambilini ukuthi uhambe kuyo? Noma uNkulunkulu uyamgolozela? Lalela, uma ngabe abukhaza kucela sicela isikhonze ngenkonzo ethile, awugolozeli idikoni babukhaze kuphela, ugolozela uNkulunkulu lo wakusindisa ngoKristu, wakubizela ebandleni lakhe ukuthi ube umzimba kaKristu, ube yilunga lomzimba kaKristu kanye nabanye abazalwane, wasekunikeza iziphiwo. Wena uthi cha uNkulunkulu, not me. Wena uNkulunkulu futhi awuyazi lento awuyenza, ngathi wabiza umuntu wrong, ngizohlala nje emnebandleni ngingenzi lutho ngibukele. Amen. Awuhambi ke mawunjalo emsebenzini emihle uNkulunkulu ayibekile phambili. Amen. Kumele ke bazalwane uyihlolisise. You need to check yourself obviously. Nani bazalwane abanye ngikhuluma obviously ukuthi ngempela uma ngabe ugolozela uNkulunkulu, ngabe uyilunga yini lomzimba kaKristu?
mhlambe umgolozela uNkulunkulu because vele you don't belong to the church of God. Ukhona nje wena ngoba uyavakasha ebandleni ukujabulisa ukuthi phakathi kwabazalwane and uyibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Ngisonto esontweni labasindisiwe ilanguage ejayelekile leyo, kodwa usindisiwe. Ngoba usindisiwe uzomthobela uNkulunkulu lo okusindisile ngoKristu, wasekunikeza imisebenzi kumele uyenze, ukunika iziphiwo ngesilinganiso esifanele, bese umthobela uNkulunkulu, bese ke uyakujabulela uthuthumele ukwenza imisebenzi uNkulunkulu akumisele yona ebandleni lakhe. Uma usindisiwe ngempela kumele umthobele uNkulunkulu, kumele wenze izwi uNkulunkulu akunikeze lona, nakele lona uNkulunkulu ukuthi naye imisebenzi wamdamene ngikubekele yona njengelunga lebandla, njengelunga emzimbeni kaKristu, hamba kuyo ngoba usindisiwe. Kodwa mohlezi unomngabaza enhlizweni yakho, uhlezi unempakamo ucela ukwenza imisebenzi ebandleni, iqiniso elilodwa bazalwane, awukho kule diversity of unity, futhi awukho kule nhlanganyelo yabazalwane, awusililunga lomzimba kaKristu. You don't belong. Amen. Bandleni sibizele ukuzoseva, emzimbeni kaKristu sibizele ukuzoseva, ukuzokhonza abanye abazalwane, hayi ukukhonzwa. Zihluphe uma usuhlela ukhonzwa njalo, sekuseva wena njalo, useva nini wena? Amen. Uyiveza lezi ipho noma lezi iphiwo uNkulunkulu akunikeze zona ebandleni ukuthi kukhule ibandla likaKristu noma umzimba kaKristu. In fact mawusindisiwe ungakwenzi lokuthini wena, ulungile umzimba kaKristu, awuhlayela ukhona ungakhuli, uright la ukhona. Kodwa sinikezwe lezi iphiwo bazalwane sonke sisebenzise ukuze umzimba kaKristu ufunctione nebandla likaKristu likhule. Amen. Sesivala bazalwane, ithini lento? Hithi lento emva ukuthi siza uNkulunkulu ekhuluma nasi namhlanje, kumele bazalwane ngokuphuma kwenkonzo, njalo makuphuma inkonzo, thina yilowo nalowo sigijime ngokuthuthumela nangenjabulo, sibheka amadikoni la engakhona. Uthi ngicela ukubamba lapha next week, ngicela ngifake ohlelweni lenkonzo next week, ngicela ukuzofunda isifundo next week. Ungafonela ucelwe, ziyele wena edikonini uthi ngicela ukwenza lo, ngicela uqoqa umnikelo next week, ngicela ukwenza ukuthi madikoni, ngicela ukwenza ukuthi madikoni. uNkulunkulu ungiphile lento, siphiwe ngisimukele uNkulunkulu lesi. Amen. Ukwenza njalo bazalwane umthobelile uNkulunkulu. Ukwenza njalo bazalwane wenza izwi kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukuphilile iziphiwo ukuze kukhule umzimba kaKristu okuyibandla lakhe, usizakale nabaningi ebandleni. So kumele bazalwane ke ishintshe indlela esibheka ngayo noma indlela esenza ngayo. Kumele lento siyithathe ke uyihlolisise wena ukuthi ngabe lezi iphiwo uNkulunkulu angiphe zona, one isiphi, two ngasindiswa nini, uma ngasindiswa ngaleso sikhathi ngabe ngiyasebenzisa yini isiphiwo uNkulunkulu angiphe sona ebandleni lakhe. Amen. Zihluphe uma ukuthi asisebenze iziphiwo uNkulunkulu akuphe zona ebandleni lakhe. Kube khona ministries asafarishayo nje ebandleni, kodwa sikhona singabaza nje sisindisiwe, umzimba ungasizakali, ungakhuli. Amen. Asikhuleke. And worship